lovers mutibeng tons. Abuti no, utole matsa os. Abuti utole matsa os. Ufuna ukungishaya phambi kwamakhamera. Yinto ongibizele yona le. Yo, lovers kuyalokuba mutibeng utole matsa os. Yo. Abuti, bona ushapane kahlo. Ngijwayela kabi. Sokhuluma nini? Ukuthi ngifuna sasikhathi. Wangitshela ukuthi ngifuna sasikhathi. Ngijwayela. Akenzi kini? Umuntu odrive amatekisi nedokotela sigeza Today akasekho important ngoba i-taxi. Ngisamfuni. Udla imali yami lona Imali yakho. Hey njekeni. Imali yami wona ngija. Imali yakho na. Akusuye bheka ngiphi imali yakhe. Ubani? Yena. Wena usisile wawucedela and talk to usho ngena ko wena ugoldika we. Urata chalete no Right, ngivele zona lezi. Awungazosithuka phela. Ngiyonisiwe. Ungazosiphaphela. Hi guys, waiting. Kausani we dropping another one. Lovers kupojo se viewers so na hantanhle. Kausani wetsahala ing. What are we dropping exactly? Bafethu as you know kusasa iFriday ntwana. So if ucava kuma kuyiFriday kuJozi Bioscope bafethu lapho kuJozi Bioscope movies hleli sinigaya something. And siya drop kusasa. The name of the movie is called I Trusted Him So Much bafethu. Kusasa kuseni ngo 6 o'clock makuphuma episode la kuJozi Bioscope Real Stories uzoyithola ilink la ngaphansi ngo 7 o'clock you're gonna find the link that's gonna take you straight to Jozi Bioscope movies. Ungalibali lapho ukuthi subscribe, comment, share and do all the things that's possible. Guys, love us since a page. Jozi Bioscope movies. Oskebe waya ko di real stories guys. The real stories ke so. Jozi Bioscope movies if o batla shebella di movies a rona le ko di comment o shebe mo o kene there's a link ene. E dulang re ikentse mo wena re pabapo fela shebelle we seeking the movie nice and about. Ntwana yami vula le show ngitshele nalo sisi ukuthi kumele thole le movie. Okay, nice. Hello. I am so super excited to be here. Excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Jozi Bioscope Real Stories. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those already know me, thanks for always tuning in. Without forgetting to email us on jozibioscope.co.za. So guys, today kin box di tsoke abuti singobile. A what's about Oz Blue? Ke tloa le girlfriend ya ka hole a re bona Oz Blue re kene sekolo ka ofela ra phasa ra etsa ntho tse di sharp a re so Oz Blue se re teta o fetsa sekolo wa etsala eng girlfriend ya ka a phasa nna ka fail a Oz Blue wena ke rata ngwana o ka teng kile ka tsama ka phanda ke etsa eng ke etsa chelete ho re tlise ke mo patalle a re itse ke teta mo patalla Oz Blue ke a bona hore girlfriend ya ka e changile a ke tse boetsalang ka ena ha isa le motho o le wa before. So guys ntho tlo etsang no ko re ke tsama ke lo sheba singobile hore hantlantlo o batla re mthuse hore a etse eng hantlantlo convince girlfriend ya le hore a tsebe why girlfriend ya e say actor so ke tlo gutla le singobile no wa tlo go jwetsa hore hantlantlo bothata ba ile girlfriend ke yes baby. Abuti singobile le kae? Ishapho njani siswami? Nami ngikhona umuntu omdala bengisacela nje utshela ama viewers weJozi Bioscope ukuthi wena kahle why usibhalele? Siswami into engenza nginibhalele ngiyabhayisiseka lana ngibhayiseka ngithandwa sami. Ithandwa sami uSimpiwe uyangibhayisisa kakhulu. Kade saphusha impilo naye. Besiphusha impilo naye from Safunda grade 12. Safunda grade 12 into yangibhayisisa mina ngafaila mina manje yena waphasa ke waqhubeka ke wahamba wayevarsity mase hamba evarsity wona siswami into eyenzakalayo wahamba ungabona ngathi attention akasanginiki uthi bengasanginikezi attention wona siswami ngayibuza umuzi bakwenzakalani ngaloyo ngiqhubeka ngizama umfonela WhatsApp mara ngiyabona ukuthi akanginiki attention akanginikezi inhlobo attention angazi ba ngenze njani so manje njengoba ngibize nina ngicela ukuthi ningisize kulo daba so mina bengimzama ngayo yonke indlela bengilo ngimbhadalela ngimsiza ngawo wonke amafizi ngesikhathi eserezi ngimbhadalela noma mhlawumbe kuthiwa abantu bakubo esekhaya bakhona ukumbhadalela ngimbhadalela ngimsiza ngawo konke nje so wena njengoba ujuze bomhasilela ngithi bengimhasilela nomhasilela so uwetsa eng wena no hasila ka wetsa ngayithi ntshotsa butsotse ke. So no akusibona umtsotsi siswami into eyenzeka ngitheme ngidropa kumatric noma ngifaila ngahamba ngayophanda emateksini ngazama u-taxi driver ngazama ngalo taxi driver yebo siswami lo ngiseva uma ekhala kimi ngimnikeza imali uma lokho ekhala ngimnikeza imali ngoba nabantu bakubo bebengasakhona ukumnikeza imali lo ngimnikeza kanjalo siswami. So beninesikhathi esingakanani wena noSimpiwe Nzwana or angithi uthi kusukela high school inaleminyaka emingakhi no? So manje kahle sesineminyaka ewu7 sijola naye sineminyaka ewu7 manje mina bese ngibona yena ewumuntu engizokwazi kuba ngakho umuzi wasekhaya naye bese ngibona ubambo lwami ngazi ukuthi bekunenhlelo eziningi naye ngazi ukuthi ngizokwazi ba ngisave le mali ngisize yena manje ngiqeda ukusiza yena ngikhubeke futhi
ngizama ukuthi ngiyofikelela kubo ngoba kubo angikakaveli khona. So butwami uthi ukuthi wachange nje kanjalo nje. Yebo sisi wami yazi ukwati ushintshe kakhulu yazi ngendlela enza ngayo uyangikwatisa na ngimbona ngathi unokumane ngathi uyangikwatela. So manje ngiphethe le imbali lezi ngoba ngiyamazi umuntu othanda imbali isithandwa sami bengiphila naso iminyaka yonke lena manje sesiqala sesiyangishintshela ngazi noma shintshisa ukuthi sesilapha evarsity noma seshintshisa ukuthi mina singibona ngathi sesingibukela phansi angazi bakwenzakalani ngesithandwa sami. Mina ngiyamthanda lo muntu ngiyamfila naye ngibona ifuture kuye ngibona ukuthi umuzi kababa singawakha naye mara indlela enza ngayo angazi naye uthi why yenza so mina ngiphethe imbali ngoba umuntu othanda imbali ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe sizokwazi baxoxisane sikhulume kahle naye. Oh in most of the time mangicabene wena naye uhlezi umzela izinto like maybe amablomo kapa. Yebo uma sixabene ngiyakwazi banga ngikhulume naye ngiphathe imbali ngoba umuntu oyithandelayo nje imbali. Injalo nje sizwami. Hayi ngiyakuzwa bhuti wami kubhlungu kakhulu ukuthi umuntu akujikele ungasazi nokuthi yini inkinga ke wabona. Yebo. Uyasho ukuthi ubowasilo ufuna ukumake sure ukuthi uright yena empilweni. Kodwa yena manje awusazi ukuthi nise okuke wamenza something maybe. No siswama lutho angaze ngimenze niksi mina. Ngoba zonke inkinga benazo bengitshela zona nami inkinga benginazo bengimtshela zona bese abantu besikhona basibonisana esiphusha impilo kahle. Manje angazi noma yini emenza shintshe noma mhlawumbe ukuthi usevarsity mhlawumbe sengibukela phansi noma mhlawumbe angazi kwenzakalani kahle angazi. Ngididekile ngingakho ngicela nini ukuba ningisize kule ndaba ngoba angazi bangizothini mina. Kodwa ngicabanga ukuthi uma efika lana uzokwazi bajabule ngoba ngiphethe imbali lezi ayithandayo kakhulu. Inhliziyo yami ebhlungu ngikuzwela ubhlungu kanjani ntwana ke lebuwa manje ngamakhamera awuzange wathi kunamakhamera la Sizokhuluma sise sizokhuluma vele khuluma kanjani kunamakhamera sitheni ngamakhamera mayisisi ne re kopa fela gore mamelo re tlile re batla gore eng batho le motho bila makhamera abuti o tlile bohloko na le ntho batlang go jetsa yona ke mang abuti awusakwazi kithi wena awusakwazi kithi no ekhakini ngiyawazi kinga why ungezanga kithi why ungibhekisa ngawo wonke umhlaba no hayi ukuthi ngibhekisa ngawo wonke umhlaba ukuthi mangizama ukuthi ngitest noma ngikufonele iattention osanginikezi wena kahle attention kanjani angisakuphi attention kanjani because kubuzile kithi sazokhuluma ngale nto le so uyenza njani mawuzongibhekisa ngalonke ilizwe so bengenze ngikhona ukuzakini ngoba wena iattention osanginikezi inhlobo uma ngikutesta noma ngikufonela awunginikezi attention no akiyo relationship liyena awu relationship ngile yeah asisazwani ke wawuphela after imali zami engispendze wena imali phela spenda ngithi because besifunda sonke esikolweni saphuma lokho ngaye university angithi mayise ngizongijwala kabi wo lava simuthi bengjonsi abuti no uthole matha abuti uthole matha ufuna ukungishaya phambi kwamakhamera into ngibizele yona le futhi into ngibizele yona le why wena umuphika phambi kwamakhamera sihlukene nalomuntu sihlukene nalomuntu mara ngalesikhathi akuphi imali evarsity bongena ndaba ngasikhathi angiphi imali evarsity besisazwana ngithi lapho besisazwana lapho weleta again futhi besisazwana oh manje uthi wongamne right yokungishaya yena wongamtshela right yokungishaya yena ngijwala kabi wena ngiyasho maye ukuthi angisamfuna ngithi ngiyasho maye ukuthi angisamfuna uzomtshela nini if besingezanga ngamakhamera that's why ngithi wayibheka ngezi kithi sizokhuluma kahle nje kuzumtshela manje angiphendula ifone bongaphendula ifone bozomtshela wazi kithi uhlulwa yini kuza kithi angilinde angithi nawe uyawazi ama number wakhe bohlulweni ukumtshela ukuthi yena lo ngayithi angisamfuni kanti yini ngalo yo lava sikyalo kuba muthibe ngihlale matha aus yo abuti bona ushabane kahlo ngijwala kabi khuluma la wena uyalo kanti wayisilo ngijwala kabi imali yami engaka ngisenzela yona ngoba ngazi ukuthi isithando sami ngoba ngazi basine future naye ngijwala kabi lo mara for ukuthi umlwisi uzoboshwa musi uboshwa ini ngijwala kabi lona maka wena utlole mala oshapa aus ke go ga sa o batla abuti wena bawuzokhuluma nini ukuthi ngifuna sasikhathi wangitshela ukuthi sangifuna sasikhathi ngijwala akenzi kini wayangezi kithi sizokhuluma sikushuthi bawudla imali zikabhuti nje kuphela besisazwana lapha ngithi ngiyasho ukuthi besisazwana lapha ubhuti uthi yena ukusacrificeelile acetela ya ditaxi ngawubhatala varsity wena thule uthawu samfuni angisamfuni vele angisamfuni itaxi umuntu odriver amatekisi nedokoda lazigeza thule akasekho important ngoba itaxi angisamfuni ngizokenza ni taxi driver wena hey man abuti ngizokenza ni taxi uhlobesa ngine taxi driver abuti ngithwale ngilabasi mara eqaleni wena angisamfuni
Ya wena usifebe kahle bala. Uthola amadoda angcwala manje ungijwala kabi ngicela ukuthi ngiyisileso ungazongijwala kabi. Yebo ungazongijwala kabi ngicela ukuthi ngiyisileso wena. Ungazongijwala kabi wena. Ngiyeright mamisifebe ya Yani leyi ungijwala kabi imali yami. Udla imali yami lona ngicela. Hey ngiyekeni imali yami wena ngicela. imali yakho na akusuye bheka ngiphi imali yakhe Uba yena bheka akusuye bheka ngiphi imali yakhe Puti. Eish. Puti. Ulela ukuthi kwenza ufunani? Abuti asawuba lava. Abuti. Ngijwala kabi lona imali yami nginika. Thina manje Ngiyeke sizokunceda uyalo ufuna bethi Ngicela kanjani imiyeka lo muntu? manje ufuna Imiyeka nani pho? Wani imiyeka? ufuna bethi promote violence. Angipromote violence. Ke baba My sis. Aje. Wabona wena mthotho diyazani impishwa. ngiyenzeni Uyabona izinto ozenzayo. Bawuzomtshela nini ukuthi awusamfundisi uyamuzwa ngoba kasena imali. wayangizela namakhamera Awusile. wayangizela namakhamera right mangisi asisazwani mina naye i-taxi driver nodokotela zikaze zahlangana Bokhona ubona. Musu ukuthole nawe ungena next sisi wakweza. next kanjani cause besifunda Uyasho sonke nje. yena wakhetha ukufeyila ngithi yena wakhetha ukufeyila ngaziphasela mina ngithi wangiphi imali njengomuntu wakhe amthandayo ngaze le university ngabona abangcono sisibhlungu lento ikhuluma indoda mina ungazothi ukhetha ukufeyila ukukhethwa sisi and uzamile ukuthi ekusevele imali yini lo ikhulumayo izamile maye makazongibiza ngesifebe akakwazi kithi wayangezi kithi sizokhuluma kahle wayangezi kithi angizela namakhamera attitude enukayo wena wayangizela ano ibuhlungu lento blungu ngi-out Even if I was njalo ngi-out namakhamera wayangizela Wena my sis, yazi lovers one thing about us. Let me tell you amasayidi nikhetha amasayidi Uyabona wena ke usile kokugcina. nilandile Let me tell you something. Wena usile wawuqedela and talk to usho sangena ko wena ugoldika we. Urata chelete no kasifete. ngiright Gold ngicele digger. zona lezi Tota ngicela mase zona lezi uyabashiya. namakhamera wena Wena ugold ngono ngihambe Uyigold awungazosithuka phela. nyonsiwe Ungazosithuka ungazosiphaphela. Ungazosiphaphela. ungazosiphaphela Ungazosiphaphela. naye ngoba mawubhizi udla amadoda Wena udlima. right niyaphi Ungangiphushi, wayingilandela salani Hamba wena usile wena. Uyigoldika. nesibindi nisuka la Wena udla imali zamadoda ungasaphindi udlala ngeinhliziyo. ngiright Usile wena. ngiright salani Vele ungazosithuka phela ungazosiphaphela sisi. sokulayita la ungazosijwaya sokulayita thina Uyaphapha. Umxwelele lava sathamaye. Usile wena nakitse ushe chelete zabani na moto ke phaphela. yasolve abantu abafana nawe yesilima Azozithuka Kunjani la kanti indoda lokho? imali zabantu. Guys la mubona usile ngwetsang. Utlo kwa kana lava satlo full tag. Rona re tlo mthusa mo sha chelete ya ngwana mongwe wa o sebetsa bi matsetilo tlo shotsa go ke ba bone taxi driver ne doctor ifana because of yena today ntate mdimu mo bless it o treat ngwana batho so. Hi guys man. Ke le rata ka ofela le ska le bala ngwe itse go subscribe lo share di videos tsa rona go re kitineile. I love all of you yes baby. Le subscribing. A ke se taxi driver lapha ekhaya ungafila ngathi umsebenzi wakho awubalekanga Oh, ubaleke kabi usile. ungafila ngathi awubalekanga because of the stupid sabafazi esifana nalezi is stupid. Lo muntu bekamnceda ntwana wenza umuntu efile small ethi hey taxi driver yini ngathi it's nothing Ngesikhathi bekavukela yena la ishisa ba uyahlanya nentombazana. Kunaba- Sishayiswe imoto asivaya mfana. lona mfethu